Mina ngizokwenzani mina ngalokho? Mina ngizokwenzani ngalokho? Ngizokwenzani mina ngalokho mina? Yabo izinto zambuko ngizokwenzani ngalokho mina Sifebe? Ngizokwenzani mina ngalokho? Leon sicela uhambe endlini. Ngiyabuza uzokwenzani ngalokho? Uhambe endlini ungiyekele. Ngibuza uzokwenzani ngalokho? Uhambe endlini ungiyekele. Ngiyakubuza ukwenza. Yabona Thuli mfethu. Yonke futhi sonke lesikhathi ubungidakelwa yazi. Sonke lesikhathi ubungidakelwa. Sonke lesikhathi ubungidakelwa. Ungangibuka njalo bathi ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo yazi. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo yazi. Yes. Ngiyangicela speak WhatsApp nizama. Okay, vula ngibone. Vula ngibone. Usengembarrassile. Vula ngibone. Vula ngibone. Vula ngibone. Vula ngibone. Yini oyifuna la Vula ngibone. Vula ngibone. And uyabona ukuthi awuyitholi hard drive yakho. Sonke izinto zami ususikephi? Ususikephi? Angithi ushilo lapho ngidlini. Usuthi isejardini. In your yard. Ususekhaya sesejardini. Yini yard? Usukubiza ngasejardini. Iyadi kanti. Usukubiza ngasejaridi. Okay, I'm sorry but sengisukile in your yard. Ejardini. Kanti yini jaridi ngesizulu ngiyadi ngesizulu because isejaridi vele. Yazi the reason why ngize la ngifuna ukubena ehlweni yazi. Fula la kahle ngibona ngidrive ama ngiboni vele la ukhonani fula ngishiye hard drive ushiye angazi lapha ngowathi sokupheqwe kanjani sabe isikhathi hey my live ended ngenxa ye connection bengisaclarify la ukuthi to everyone or sticker ku and lie came from the fact that he lied about me ku Facebook wathi mina I cheated on him. So I was confronting. I never went to him to apologize for what? For the fact that he hit me. For what? I said and lied because he lied about me on Facebook. I was confronting him about lying ngegama lami ku Facebook. Mase nga add ukuthi if nami kuthiwa ngahamba ngayokhuluma kubantu ngathi you hit me ngathi and add lies. That into context nje yale and add lies. That's the context. Ingake ekhathile VN, ingake ngiblockile also cause I wanted to go comment on that shit. Yo guys, buka nje ukuthi uLeon umenzeli uThuli. Nkosi yami yazi nje abafana. Mina nje kade ngabona ukuthi vele abafana abasifuni. Hayibo Nkosi yami. Hayi shame bandla. Upostile beposte ku TikTok le video leni iposte nje kuwo wonke ama social media pages wakhe and then omunye commented wathi tshela abantu ukuthi uwena omlandelayo phela. Waphendula uThuli wathi oh okay. Mase iphendulileke waphendula ngale video le. Ngivuma kanjani? Ngisenze ukuthi that's right kanjani? Bese right ikhafune right. Leon. Okay, Leon. Yini into engishilo lapha? Wait, hold on. Yini into engishilo lapha ongayithandanga? Engishilo ngawo. Khona mina mfethu. Akekho umuntu angathandana naye bese okumnandi ufanana naye njengawe. Yes, ngiyakutshela futhi lo bus and ngihlezi ngikhuluma lo bus. Kwamosheka into eyimfowembi. Yes, angikhulumi kabi mina noma iningi. Ngokukhuluma ngokuthula ngivele ngithi mina phela dazi ngale bese sasi right ka. Ayikho lesithi influence njengeyethu fana ngihlezi ngikhuluma futhi mebebuzo lokho ukuthi kwenzakala ngiphakathi nawe nalengane
angikhulumi kabi futhi mfethu. Angikaze ngakhuluma. Okay Leon, ikuphi mina ukukhuluma kabi engikushilo? Ngizungule impahla mfethu because nginengane mfethu nginomndeni mfethu nginabangani mfethu. Okay, awufuna ukuyistate Lapho mfethu ngina mhlawumbe uzobuya istate ngesinye isikhathi lapho during icall yethu. But into engifuna ukucacisela yona mfethu ukuthi mfethu ungangibuza ungangibuza wena mfethu uyangizonda mfethu ngilapha lapho mfethu nginayweni mfethu and manje sekuzowafika le part where I feel like nami sengiyakuzonda mfethu uyangizonda mfethu Leon sure you call yeah you called me go private why you phone private then ngifuna ukubuza mfethu ukuthi sithini ngawe mfethu so le mfethu yazi mfethu lento enzayo sayikhuluma ne sayikhuluma nawe Ima hold on wait Ima ngeke ngikuzwe mangabe uthe ngeke ngikuzwe mangabe uphamisa umoya khuluma kahle sikhulume ngalento whatever ekuhluphayo because clearly kuningi okuhluphayo yabo ngoba kuningi engikuzwayo and stuff like that asivele sikhulume lento once and for all. The reason why ngi-end call yakhe is because ungifonela ngo private, which I'm sorry for ukuthi ngingakutshela mhlawumbe ukuthi why ngi-end call yakho because ngi-understandanga ukuthi why sifonelana ngo private yabo. The reason why I'm calling you back is because ngifuna sikhulume and like get this whatever that's going on over and done with kuze ngeke kube ngathi ngikhuluma ngawe. Fix what? So guys, khona ke o message uThuli wathi, hey Maki, hayibo uLeon is my friend's ex and naye she went through this. Uyena lo wavika ngemira ethi uyamshaya. Waphendula kuThuli wathi, lalela, I need her to contact me with her info. He was so boosted when he told me about it. Such a loser. Yo guys, siyaqhubeka istory guys. So she posted this on her Facebook. Wathi, why the fuck would I care if he moved on? He had no choice but to move on because I wanted nothing to do with him. Some of the comments are the reason I've been quiet. Side with an abuser, but he abused the fuck out of me. It started emotionally and escalated. He blocked me because he knows he did everything I mentioned. Coward. Yo guys, and abantu kuma comments guys, I don't understand ukuthi why beside no Leon, because guys ama proof useyisendile abanye ke bathi ke i-content lena lenti stage yiwe bafuna ama views, bafuna ama likes, bafuna ama followers. Yazi guys, yabona nje abantu abakwazi ukubona into noma isi serious. Ngisho kuthiwa ufuna ama views ngeke ku stage into enjena. There is no way. This is real. uSuthuli, Nkosi yami, am I the only one who has an obsessed ex? It's boring now, honestly. Everything I do, he'll do it. People I work with, he'll go speak ill of me so he could work with them too. They come back and tell me everything. Mese elwisa intombi yakhe, izimpi zakhe. Yo, istima sam. Could never ever. Batata madumbe. Hayibo guys, cha phela hayibo ngeke uLeon kanti unjani? Dude, move the F on. Kuyabora cause I'm doing me. Hayi ke wena nentshebe engahlangani uhlezi uphehla udweshu. That's why I left your obsessive and abusive ass. Nothing you do gets to me. Ngivele ngibone ingane encane emzimbeni wendoda. That's pushing 40. Yo, start a family or something. Usufanelwe ukuba ubaba wekhaya, not this childish behavior stance you are pulling. Yo, uLeon she's pushing 40. Akanangane. Okay, that's not the point. Anyway, let's move on. Ngingaqala ekuqaleni with files of the things you put me through. But I'd rather not because anginaso isikhathi drama. You did a number on me, cheated, put your hands on me, spoke how of me to me and everyone else. Convinced me life ends with you and made sure ungivalela ama angle, which is what you said to people.
kwavele sabona kwavele kwangisebenzela ukuphuma kwakho empilweni yami. You convince everyone to never work with me. Blah blah blah, and they came back to tell me ungihlanyela. When we started, you were bigger. Now I'm way ahead of you, and that's okay. Don't fight it. Amukela ukuthi things didn't turn on how you wished ngempilo yami. uNkulunkulu again wakini mfana wami. He'll continue to bless me phambi kwakho like he's been doing. Usazozwa cause I have a time stalker at this point. That time he's flaunting umjolo. Embarrassing. I am sorry guys. But let's continue. No matter what you do, I'll never take you serious. Uyinja nje, cause why not move on? You never did this with me. You never did this with me to spite any of your exes. Ngisanawe, cause I'm not dumb and desperate. Ngangingeke ngivume yonke le nonsense mina as your girl. All this act eyabani. Focus on your current relationship and leave me the F alone. Kehla mfana. Hi bandla. You'll never be anything without me. Shuthi lo amazwi kaLeon. And then my God. How kodwa Leon fethu. How sikho ngikuthemba nje. Abafana bafethu. Anyway, let's get on. Block her everywhere. Never work with her. If you work with her, I'll block and cut you off. Unenhliziyo embi njalo nje. Yo, what a bitter ex. Haike, new opportunities, and the shame ama opportunities uthole wawathola. Baby girl, we are so happy for you. Like mina nje, I'm gonna support you. I'm gonna comment and like it kuwo wonke ama-poster because wow, you need the support. I had no idea. Hayibo, lapho nje babelokhu bekhuluma Facebook ukuthi uThuli olandela uLeon blah blah blah, kanti it's the other way around. Bebethi uThuli uyi-bitter ex, kanti it's the other way around. Lapho uLeon ubhizi upostana nale ntombi yakhe le mpofu enezinqe ezinkulu. Nje ulokhu ephusha i-content ngala behind the scenes ubhizi uyi-bitter ex. Hayibo bafethu. Hi, let's move on. All I'm saying is ngeke ungiqede wemuntu omdala noma ungenzani with who. Amandla ami aphuma ezulwini straight. You can't shake that. Bye bye. So lana ke uThuli lana WhatsApp noma kaLeon shuthi wamsendela ithombe ke wathi ngivuke ngivuvukele, wamsendela nesithombe. Uma kaLeon ke waphendula wathi uthi ila umshaye khona okulandela sine uzoboshwa ungasho ukuthi angikutshelanga. Kusho bani? Kusho uMakaLeon imessage ayisendela uThuli le. Ayike waqede lapho wayidelete imessage. So uThuli lana umama kaLeon wayacabanga ukuthi le message uyisendela uLeon. Washeshe wayilokhuza ke wayidelete. Hayi bandla. Hayibo, inkosi yami. Hayi bandla. Kanti kuyoze kube yini every month? Justice for who? Justice for who? Justice for who? Kanti siyo justice ukuthi kube yini bawethu? Hey, let's move on. I dated an abuser and protected his image all this time. I'm tired of you. Phuma kumina njengoba nami ngingekho kuwe Ntshebe. Ntshebe yakhe ebhedayo. Hayibo guys,
Yo, hayi shame bandla kwaze wabuhlungu. Manje-ke mengibheka kuma-social media laphayana uLeon akaphosti lutho. Uthule nje uthe du. Abantu ku-TikTok ba-report i-page lakhe. Abantu bayam-unfollow. Mina-ke vele angikaze ngimfollowe. Bengimazi nje ngoba bengithi mengiscrolla I think uFacebook and then into zakhe ivele but angikaze vele ngamfollow. Hayibo guys. Hayi indaba guys isaqhubeka. Konke okwenzeka kuThuli kwenzeka kumina. It's a pity I cannot share side of the story. Hawema. Hey guys, shuthi ke i-ex le i-message ephuma kwi-ex le ukuthi shuthi uLeon kahle kahle vele lento ayenza kuThuli akaqala ukuyenza into vele akayenza before. Kodwa Nkosi yami shame. So uthi so the ex after me. I think she won't be comfortable because she's married now. Wow. I think she just want to forget about it. Shuthi ugeli lo owayithandana noLeon after ehlukane noThuli. Shuthi wajela noThuli wahlukana noThuli wathandana nalo sisi lo. Lo sisi lo bahlukana nje bese sana lo sisi ompofu onezinqe inkulu. Useshadile ke manje akasafuni ukuthi lokho ifakazile and I understand why engafuni ukufakaza ukuthi zonke lezi zinto lezi because useshadile. Abafana the boys. Okwamanje guys kusayilokhu i-update esakhona. Ngicela ukuthi usubscribe ulike uhlale nje la kwi-page lami ngoba bangabe kuba khona i-update ekhona evelayo ngizobuya guys ngizontshela. So make sure ukuthi you are subscribed, i-notification bell i-on ukuze ungaphuthelwa bangabe ngisengibuya nenye update. Anyway guys ngicela ukuthi khona nje ofuna ukuphawula ungasabi ukubhala kuma comments. Hey bafethu so nje sinoma singabhala nje sithi justice for Thuli. Kunzima bafethu eSouth Africa. Angifuni ukuthi eSouth Africa kunzima nje emhlabeni ngoba lento ikhona izwe lonke. I'll see you guys on my next one.